kunezimo esiyidingayo kodwa asazi ukuthi siyayidinga, futhi siyobona mhlazane seyidlulile ukuthi sasiyidinga, kodwa ngalesikhathi sisabhekena nazo asiboni ukuthi siyayidinga. Njenganezimo zokulahlwa, nesimo sokulahlwa umuntu okade umethemba, umthanda, ukholelwa kuye akujikele. Uyasidinga leso simo, kodwa wathi uyasidinga, futhi ngeke ubone masubhekene naso ukuthi uyasidinga. Kunomuntu njengamanje, and I know uyakhala ubhekene naleso simo right now. Akulula futhi awuboni ukuthi uyasidinga, futhi awuboni sikufanele, kanti sikufanele mntaka baba. Kodwa mhla sadlula leso simo uyobona lesimo usidinga, ngoba ukuba sifikanga leso simo ngabe namhlanje awuhleki, ngabe namhlanje awukho la ukhona. Kunezimo ofanele zikufice isimo sidingayo. Lesimo mase sikuficile mhla sedlulile uyahleka, ujabule, ubonge ukuthi ngiyabonga ukuthi lesimo kuba sifikanga, ukube lesimo sokuthi ngilahlwe asifikanga kumina, ngaba ngibonanga kuzube namhlanje ukuthi sonke lesikhathi bengibanjwa abantu abarongi. Lithi neBhayibheli jabulani uma izwe lenithuka, lenizonda, likhuluma konke okubi ngani, ngoba lokho kuwumvuso omkhulu phezukwenu. Empilweni zonke izimo ezibuhlungu nezimo esibhekana nazo nabantu abasilahlayo idinga esizidingayo leso. Mina kunabantu abangilahlile, ukuba bangilahlanga abangikho la ngikhona. That is the fact. Nawe kunabantu abasazokulahla nabantu abakulahlile. Sometimes kuyokusiza ukuthi ulahlwe ukuze abantu bakudedele uphumelele, ngoba ngenzeka ukuba uphumelele nje ubanjwe abantu abarongi. God bless.